Wangitshela ukuthi le nyanga yakhe le engathi ithi lezi zinto ngeke ikwazi ukuyimukela ngoba ayikasebenzi, ufuna zize yisebenze. Nami ngakhungatheka ukuthi kanti ufuna zize yisebenze ngokunjani. Into eyenzekayo-ke nje thina la ekhaya sisakwazi ukulala ngoba siyaklinyeka yilwane. Sihlala emini sipheke sidle, emveni kwalokho sihambe. Uyithengela amase-ke nje, sibona amasi-ke nje thenga amasi mhlawumbe azafikela ngisho ko-15 ngisho ko-20. Uba ngaze ngafona ngimazisa yena uGobela ukuthi ayingeke, angazi ukuthi indoda sengicabange ngenye indlela. Sengicabanga lento ukuthi ngiyithathe ngiyibuyisele back lapho kuwena ngoba manje into esasivumelene ngayo ngathi lento ayisayenzi ngoba khona sokwenzeka la ekhaya, kugulisa likwazi umakoti yonke leyo nto, into engekho right, yabo lona. So ngakwazi ukuthi ngicabange into e-right ukuthi okay, angithathe isinqumo sokuthi angiyibuyisele back, ngiqhubeke impilo ngizame ngenye indlela. Kodwa manje into angitshela yona wathi imiyalelo ayingitshele yona ngakenzi ngisho wodwa. Ngaxakeka ukuthi nami kanjani. Wathi mangiyibuyisele emuva lento le kuzophuma ini igazi. Umyalelo ngayenza ngoba imiyalelo ngangiyenza angani noma umkhuleko lade ngikhala ngawo obhedisa yonke lento le, njengoba lento lena i-series asikutheni manje ayisayindawo isihleli ngoba phela ngangithi ngihamba kuzophuma isidumbu shuthi egcekeni ngoba phela shuthi ukuchitheka kwegazi uphuma kwesidumbu. Njengoba esho nje nami wathi mayifika wangitshela kanjalo, ingakho engasalaleli ngisho endlini. Sho lento isinolaka kakhulu. Manje mfethu uyabona ukuthi sekubuya ngamagama. Amasi ya yona yinto bengiyithanda amasi. Awu. Ya into bengiyithanda. Mama ubuwathanda amasi? Bengakhonzile ngaloo ndlela, wenza ukukhohlisa nina kuyona into yakhe amasi. Mina engazi nganizala. Wenzela nini ukuthi ningazi ukuthi la masi ubuwathengela lezi zinto zakhe? Mfethu nangu mama nje uthi wena amasi awuwadla, wena uwadla ngoba nakho usuwenza ukufida lento yakho. Isi mhlambe igrosa noma amasi ubuwathenga mhlambe ufike nawe igrosa into ekafana nale. Akaze kenziwe igrosa yamasi la ekhaya. Uqala ngayo nje. Ngoba ngisho ukudla kuyathengwa kubekwe la. Nakho sekuya ngokuncipha ngathi kudliwa into ongayithoni nje kahle ilwane. Phela isonto 2 weeks akusekho ukudla. Ukudla abakwazi ukuphatha kahle. Abakwazi ukuphatha kahle, bayaxhaphaza. Ngeke upheke manje mekwaba khona amase wenza zonke izinsuku njengoba nase sinisifufu nisibona olala singekho kusasa uzobethenga 4. Awuqede ngosuku nawo. Phele futhi ngosuku. Kadliwa uyena wonke lapho. Igubhu okusuke ngo5 liter. O5 liter no2 liter. Isuka phi lento ukuthi wena uhambe uyothenga imvu. Uyeka imbuzi because wajona usebenza ngomsamo. Imbuzi yona into esiye ihlatshwa mhlawumbe makwenza umsebenzi. Wena wathenga imvu. Ngale. Wathusisa abantu. Okwemvu futhi kwakuseceleni. Kwakuyinto enjengebray. Yezwa leyo nto ngoba ngabiza nje igenge engihlala nayo, ngabiza nabanye omakhelwane nje engakhelene nabo. Wawungaphakami ngayo. Hayi ngangaphakami lutho ngangaphakami ngabo. Kwakuyinto nje eyibray ngoba sadla nje sajabula kukhona namabhiya yonke into. Hayi kwangakhona ukuphakama. Iphutha nje mayithi into abejwayeleni ukuyenza yini le? Bengajwayele ukuyenza futhi kulapho-ke wangayidla yena le nyama, wathi yena wathenga ikhonisha eceleni, wayena engayidli. Unika abangani bakho ukuthi abadla ibray wena kodwa wena uyidla ibray ngaliphi? Hayi idla kancane shuthi ngaphendukele sishuthi yangala mina. Hayi ukuthi ngangenzele bona ukuthi mina ngingayidli idliwe yibona kangenjani. Mfethu uyabona ukuthi uganga ngabantu, uyabona ukuthi uganga nokuthakatha kuyangena kancane kancane wena ufuna ukuphakama ngamandla abanye abantu. Uyabona ukuthi le nyanga uhambe waya kuyo iyakuthakathisa noma izokwenza ukuthi wena ugcina uphakama ngamagazi abanye abantu. Kodwa phela bafo mase ubeka ngokuthi shuthi ngiyathatha shuthi uyanginuka phela mina ngibambile eSuperbet. Phela invite ethi ngishidluzi. Okushuthi lento ohambe oyilanda le. Ngisiwe impela kodwa ngiyazi ukuthi ayingene edlozini. Okushuthi lento uhambe oyilanda le wena. Isiqalile iyasebenza manje uzama ukuphakama ngabantu obabiza abangani bakho. Hayi lutho. Mase kuthiwa bahlangana bakushaya uzojabulani? Ya ngijabule. Angizile ukuthi mina ngiyenzanga. Nangu mama ukhala ukuthi bakenyeka zilwane wena uthini? Hayi angazi uzothi ngiyasangana nje ayikho lento engishoyo.
Ukuthi ngiyasangana ngoba azizi kuyena. Yazini akenze ngendlela afuna ukwenza ngayo. Uma kuthi ufuna ukuyithatha eyihambise akayihambise. Noma uthi uthatha ufuna uyiphose emhosheni, eyiphose emhosheni ihambe nomfula benze ngendlela yabo. Mina ngisahlangana ngisangena. Ngoba ukwazile futhi anganokubiza abantu baka-TV ukuthi bafuna ukumsiza. Nabo bemsize babethanda ukumsiza mina ngisahlangana. Akabona ukuthi wenzeni. Mfethu iyona ndlela yokukhuluma noma wakho okuzalayo le. Akebona ukuthi wenze njani ngoba uyasho loya muntu ukuthi lento le meke yaqhubeka ngingayenzi lento ekumele ngiyenze uzophuma isidumbu. Uyabona lento kungafa kwanami uqobo. Yayizwa lonto ngoba ngazama. Ngoba kufuma wakho kunokuthi kufe wena.